ngezikhathi zonke kungesikho nxa ngikhona kuphela kodwa ikakhulu manje nxa ngingekho fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Angiphinde leyo ndawo yokugcina esingathi verse 12b after ikhoma ithi fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Mayibonge Nkosi. Chaza kwami le verse sezoba two details message umzala afakaze ngayo la. It was around the message engizokhuluma ngayo. So ngiphendle kubasa ngayele fakaza nathi wow esifu uNkulunkulu wasey wakuphetha mhlawumbe akazobeka kahle le ndaba uyibeke kahle wena ngokufakaza. It was gloriously put the message kuthina. I-message yanamhlanje i-message kafezani ukukholwa ukusindiswa kwenu. Kuyona incwadi ngeSolomoni sasikhuluma ngayo the same chapter sasithi mawube yini nomqondo. Amen. For those ababelana bazokhumbula ukuthi sagcina kakhulu lo ndawo ethi mawube yini lomqondo. Same chapter but now ngezansi ke manje sithi fezani ukusindiswa kwenu. Mayibonge Nkosi. Ngoba lo ndaba umuntu ekuvusa ebusuku ekhaya ngale ngakithi wathi mabuye esontweni ekhuza abazali babuye ekhona le 10 days abazali sembangayo esontweni bese beqinela amasukuyile bathi isho ukushaya kuthiwani esontweni utapezela ke nawungena emadolweni nawe ke umuntu ekuvusa ebusuku bethini wabokheza namhlanje vele uthini fezani ukusindiswa kwenu. Amen. Last time sasithi mawubekini umqondo. Today sizothini fezani ukusindiswa kwenu. Haleluya. Azoyibamba ke zoyibamba phela zizohamba nami bokwazi ukubamba ukuthi ubethini namhlanje ukhohle yonke into mhlawumbe fezani ukusindiswa kwenu. Amen. Now thini ke sangena ke kwi-introduction lencwadi yabhalwa ubani uPaul siyenzile last week but namhlanje nalana uPaul kulabantwana baseFilippi abathanda kakhulu uba ukukhuluma bona ngale ndaba. Ngifuna ukuthi ke kube khona ozifunda ngesingisi kwaye igama ezolilandela namhlanje bazonothola ukuthi izolilandela kakhulu esilungwini i-meaning yayo. Lo fezani bazalwane ngifuna uku-unpack from the English word yesingizulu ngesilungu lithi therefore my beloved, as you have always obeyed, not in my presence only, but now much more in my absence. Now, underline this. Work out your salvation with fear and trembling. Khona iphethelile version engena work out actually come. Work out your salvation. Fezani ukusindiswa kwenu. Now Paul wazalana bengasekho duze kwabo ezolona befika qala ebandla ashumayela ahambe sometimes ekhambeni kwakhe aphazanyiswe iziphathimandla nababusi aboshwe azibhale incwadi esejele. Now njengalena nje sachaza ke last time ukuthi esejele kwafika umzalwane wethu unyiwe umethele izipho. Amen. Now lana ke usethele le verse bazalwane njengoba benikwenza ngiphambi kwenu, njengoba kade nilalela izikhathi zonke nginami noma sengasekho kinina. Amen. Kodwa yenzanini? Fezani ukusindiswa kwenu. Uthi kodwa ikakhulu manje xa ngingekho angiboni, I can't witness, angikwazi ukupopola, angikwazi ukuzwa abahlebayo ngani ukuthi hayibona umuntu izolo esejilini. No, but into engifuna ukukhuluma ngayo ethini fezani
ukusindiswa kwenu. Noma nganiboni mina Paul noma inkosi uJesu ngicabanga ukuthi mhlambe isithele emafini ayibone, but inkosi uJesu speaks to us today. Fezani ukusindiswa kwenu. Work out your salvation, bazalwane. Now I want to just unpack no work out. What does it mean? No work out. Ngesilungu ngicabanga ukuthi khona igama work kusho ukusebenza ujuluke. That is work. Because isho kuvuka ekuseni usebenze. That is work. That's why leli gama lingena lapha kuma translation isizwe. So my mom cabanga leli gama work your salvation. Ngicabanga kusho ukuthi asijuluke. Sijulukele insindiso yethu. My God, because but that is not the meaning yalabazalwane. Amen. Singene class nje. Ngesizulu lithi fezani. Alisho ukuthi sebenza. Ngiyabona? So icisha bengcono uZulu kuno English, but hayi kakhulu. Because no work uma interpreter ngokwakho uqonda usho ukuthi ngiyajuluka. Ngimanzi mpethe ngisebenzela ini ukusindiswa kwami. Ngivuka ekuseni neBhayibheli ngigijime. That is needed bazalwane. Sezwana? Kubalekile ukusebenza usebenzele inkosi. Ukhuthale futhi. Let's not repeat that's valid. Ukuthi akufuneka umuntu ozohlala. Ufuneka wonke umuntu akhuthale. But in this context bazalwane, it is another meaning. Work out your salvation. Meaning bazalwane methi work out your salvation. Isho ukuthi practice what you have taken, what you have accepted, what you have been given. Amen. Ithi bazalwane, practice what has been given to you. Ngamanye amazwi ngelinye explanation, manifest the salvation. Amen. God has already provided you ngayo. Wena manifest it. Yikhombise ngamanye amazwi mamumbele hlobo sami. Ukuvelele nomhlothe siphambili bazazama baba inkinga nenkinga yabo. Ithi bazalwane yenza kanjani? Fezani ukukholwa kwenu. Work out your salvation. Angiphinde futhi no work out your salvation akashithola kanzima. Uthwele umqhele, uthwele kanzima ujuluka. It is part of it. But for this verse bazalwane lithi practice your salvation. Bekaniswa. I'm sorry I'm here so Amen. So interest yokukhuluma namhlanje bazalwane sizothi abazalwane abakuKristu Jesu abalwele ukuyipractice insindiso yabo. Oh amen. Uma nje wemukela insindiso born again umntana kaNkulunkulu fight, work out your salvation, practice it. Yenze lethi bonakale athi lokubonayo athi impela lo uhlukile nakwabani ngenxa yani his ufika kufeza ukusindisa kwabo. Ngiyabonga. Amagama ngiyachaza nawe le ndaba. Practicing your salvation, manifesting your salvation. Hallelujah. Or actively involved in your salvation. Now, any of the references to fezani ukusindiswa kwenu. And God very condescending ngokubona manje. Uthi lensindiso eyawani. Eyabo. It's your own salvation. Wena wamukela uJesu ilanga wathi ngamkhetha uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Uthi uthole kulawa avuleki la. Andawa. Lawa avuleki. So Paul ethi ukusindiswa kwenu ugcizelela ukuthi because this thing is yours.
wena umuntu uJesu phambi kwabantu publicly wathi ngiyamthatha uJesu njengenkosi nomsindisi sebenza-ke. Amen. Usebenze lento yakho ukuthi iphumelele. Work it out. The reason why bazali kumnyama leminyango kumnyama ngishabandleni because we fail to work out our salvation. We fail ukuthi sifeze insindiso yethu. Yes, sometimes we are proud ukuthi sindisiwe. We are proud ukuthi inkosi uJesu ihamba nathi. But on your side, what are you doing? Hallelujah. Are you doing it the right way now? Ukuthi ubambelele kuze besekugcineni. Inkambo yakho ikhombisa ukuthi you understand what this salvation is all about. Lapho-ke bathandiweyo bami, njengalokho ngilinalela ngezikhathi zonke, kungesikho nxa ngikhona kuphela, kodwa kakhulu manje nxa ngingekho, fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nokuthuthumela. Ngiyabonga Nkosi. Now, ngisaba nje negama work out fezani. Ngisaya lapha kuyindawo yokwesaba nokuthuthumela. So in other words, bazalwane, methiwa fezani ukusindiswa kwenu, it means lensindiso yakho must have fruits. Ngiyabonga Nkosi. Makube nezithelo bazalwane. Insindiso yethu wangabi nje sisindisiwe then so once asindiswa bathandekayo akusho ukuthi sekuwufree way manje sekwele phela mina ngumzalwane ngikholwa akho umuntu ozongikhathaza phelile njalo. You must work it out in such a way manner that kubonakala izithelo zensindiso yakho. Ngiyabonga Nkosi. Yilona lo alwela ukuthi lensindiso yami mayikhombise izithelo. Amen. Wena mntaka ngoba kuphuma yedwa khona bana. Khona bana. Ngiyabonga Nkosi. Okhona bana isapho. Work out, bringing to fruition. Any igama abazalwane liqhamukayo ngakule igama la work out. Cultivate. Elokuqala ukubane practice. Elesibili laba manifest. Elesithathu cultivate. Yini cultivator? Cultivator emakhaya kuyasetshenzwa kulinywa kwenziwa yonke izinto uzegcineni ukuvele izithelo. Nesindiso yethu injalo bazalwane. Asilali, asiphumuli, kuyagijinywa because we want nesindiso yethu ivele izithelo. My God. Some people have spent so much money these days. Abanye bahamba bayemshadweni emakhaya kukhona imingcwabo mnasho khona bakumele emngcwabeni beshona abazalwane bethu la endlini abanye la izolo begcwele endlini bizwe enkonzweni yonke lonto. It means kuyasetshenzwa and kuyajulukwa. You must work for your salvation and kuvela ama-fruits nge-salvation yakho. Izwe libone abantu babona ukuthi nembala this is a selected group. Nembala abakhethiweyo la. Nembala laba abamthandayo uNkulunkulu abamaziyo ukuthi ngubani uJesu abasho nje kuphela ngomlomo but they work it out. Now, want us to look at the second part and the sentence. Fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nokuthuthumela. Ngani bazalwane? Now that portion
of the part of the sentence. Again, singayibuka indlela si-interprete ngesizulu sithi njalo ke manje mekuthiwa usindisiwe kuyohlala kuyinto nje enethile nesabayo ihlala iveva nje ingakwazi ukukhuluma nabantu emgaqweni noma ibingelelwa afa ibingelele ku-haleluya amen ibheke phansi yesala ukubheka abantu ngenxa yani ensindiso kanti aphila njengabantu bonke amen umuntu mayithi yithanda uthi nawe yithandayo how is it picture right picture uphila njengabantu bonke umehluko ukuthi eyakho impilo impilo yobuKristu impilo kaKristu Jesu so lo fear and trembling akasho ukuthi uhlala uthi ungene emadolweni usaba nje usaba shubheka abantu ngoba yini umzalwane sakhula kanjalo sesikhula khona sabazalwane ukuthi umzalwane ubheke phansi yena usho umbingelelwa mothi umbingelela ngendlela ejwayelekile haleluya amen you live like a human normal human being but inside you know who you are hallelujah so Lord fear and trembling does not mean ukuthi hlakukhathazeka ukhathazeli kodwa kunento ethi khona umuntu engibizele kuyena ogama lakhe linguJesu lo muntu uyamsaba lo muntu uyamhlonipha lo uNkulunkulu engimesabayo mayibonge Nkosi amen awufunda isilungu khona igama laphana ezonethusa isilungu Continue to work out your salvation with fear and trembling. Alright. Verse 12. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. Verse 13. For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Amen. Now, in meaning, they work out your salvation in fear and trembling. Lord, fear and trembling is directed to uNkulunkulu wethu. Ngamanye amazwi into siyalwa ngayo namhlanje ukuthi ekufezeni insindiso yethu siyifeza ngokwesaba uNkulunkulu yena yedwa hayi omunye umuntu. Today ingxaki yethu enkulu sibheka abantu. Today ingxaki yethu enkulu sesaba abantu. But leli verse bazalwane lithi asifeze ukusindiswa kwethu ngokwesaba uNkulunkulu yena yedwa. We learned bazalwane into walunguza ukuphuma ngo-first year college ezaphuma leli gama ke linegama lapha kuthiwa ureverend God's reverence. This word khama khona ititle ka reverend. So abanye ka othisha bayihlaba indaba ukuthi kube nomuntu obizwa ngo-reverend because this word is only for God, uNkulunkulu. So mayithiwa God twakahlahle vela kanye eBhayibhelini ligama reverend, and this is here ukuthi with fear and trembling. Amazwi lithi any version in reverence to God. Ukusaba uNkulunkulu uyena kuphela esibiza ngo-reverend, not umuntu. Akikho ke lapho ngathi ngicela abantu abiza ngo-reverend bengaqonde lapho bezidlula nje. Engifuna ukusho ukuthi indaba yokusebenza yokufeza ukukhona kwethu sikufeza ngokwesaba uNkulunkulu and not umuntu. Well, it tends to get these days just because of my titles.
umuntu sengaphezulu kwaNkulunkulu. The way we say things and the way we do things. Sizokhumbula ehlana ngingahleka. Kuzomunye ukhonza. Now, akasho ukuthi ukhonza sobelele thize. Uthi ukhonza anda ubabubani. Ayibaza nemibuzo lokho. Ilanguage namhlanje yena abantu abasha bakhoza brother angisho kwenini. Ngisho nini? Bathini sikhoza kwakuphela. That is totally wrong bazalwane. You don't mention igama lomuntu in terms of causing off. Umuntu bethu ukhonza aphi? Ukhonza ebandleni elithize and not ukhonza kumuntu emntwini. But if fashion ekhona namhlanje ukuthi sikhonza under ubabundadala. That is a fashion. Usota manene ayingesota kubaba uJeli. That is wrong bazalwane. This way ithi fezani ukusindiswa kobani kwenu ngani ngokwesaba uNkulunkulu ngesingizini ithi in reverence to God. He is the only one referred to as reverent biblically. But you get sabantu ke nambe faka phakathi siyaphezulu. Sungathi bekubeka abantu ngicela umuntu. Into yethu today bazana so emphasize ukuthi one izindiso yethu must be practical. Even ezenzo maybe Bible fezani it means we practicalize izindiso. Ayempinde bazalwane. Bazalwane bami angikhuluma kahle ngasengasamemezi. Izindiso phindile manje sipracticalize. Bezalwane, ngeke bale ndlela besifundela namhlanje. Besifunda. Izindiso iyapracticalizwa. Yenziwa practical. Amen. How think usho umlomo ubesindisile. How think of fathers very good bazalwane. But uyenza lento iphileke. Amen. Bawuzalwane nje ubonakale impilo yakho ukuthi ithi impilo yomzalwane because you practicalize it. Amen. Bazalwane ngaba ngisho ukuthi manje ngeninyaka ngadlanga la. We must go out of this room knowing ukuthi this is not a game bazalwane. There's something because there's nothing else wayenza. Ashubisa kakhulu sithathe ngafuna ukushubisa namhlanje. Babe khona bayazi ashubisa, bengafuna ukushubisa namhlanje. Abatekisho bazalwane. You don't come to church because you've got nothing else to do. You don't come to church because there's no washing to do.